uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lakwamzibande, ngibingelele umndeni wonke, ngibingelele abazalwane ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova. Ngiyabongelela. Ngithanda ukuxolisa nami ngomunye wafaka ama-emoji akhishwa egrubhini. Ubaba wathi-ke umuntu uma efuna ukubuyela acele umuntu ambuyisele, axolise, ngaxolisa. Kwathola ukuthi-ke ngiyabuyela vela ngoba ngixolisile, kodwa namanje ngithi ngixolise nami kuzwa wonke umzalwane noNkulunkulu. Ngaphinda ngona ngokuthi ngithumele umzala wami ilinki, waba wathi-ke singabothumela abantu amalinki yena angakabafaki. Hhayi namanje ngithi ngifuna ukungena ekuvumeni kwezoni iyafona ifoni, ayi angisazi. Ngiyasaba, ngisaba kwasani, angisazi manje fanele ngizweni, kodwa nje ngiyaxolisa baba kukho konke. Inkosi iyongisiza nje ukuthi-ke ngingawasayenzi amanye amaphutha. Ngisizwa uNkulunkulu kuko konke. UJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, baba nomama, khaya lizwi, entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngisuswa isixoliso zabantwana bakaNkulunkulu. Kungikhumbuza mina ngithule ubufakazi ngingazange ngixolise, ukuthi ngiqala nje ukuthola inkonzo yasekhaya lezwi, kwathi enhliziyweni yami ngilalele babefundisa, kwathi ayikho-ke lento. Ukhuluma kanjani lo mfundisi uma ekhuluma kanje? Kodwa futhi akuvumanga ukuthi ngiyeke ngingalaleli nangakusasa. Kwanalento elangazelelayo, kodwa kunalezwi futhi ukuthi ayikho lento. Kodwa futhi ngaqhubeka. Lapho ngabona ukuthi inalento elwayo ukuthi angingatholi lokuphila, angingayizwa lento ezongikhulula ngishiye indlela yokubhubha. USathane ngithi wayengafuni nami, efuna ngiye esihogweni, kodwa uJesu akavumanga. Ngiyabonga, uyangithinta ubufakazi babantwana bakaNkulunkulu, izixoliso zabo. Ingakho ngithi zingikhumbuza mina ukuthi azange ngixolise. Kwakufanele ngiqale ngokuxolisa, kodwa ngaqala ngobufakazi. Ngiyaxolisa eNkosini uJesu, ngiyaxolisa kubaba ukuthi wayethi efundisa ngibe ngiphendula, phikisa lento ayikhulumayo. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ongazange angidele, angishiye. Ngiyayibonga iNkosi uJesu engithandile njalo, yangibekezelela kwaze kwaba yilesi sikhathi lapho ngisho kugcwala umlomo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga Baba, ngiyambonga uNkulunkulu Baba ongavumanga nami. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba Nsibande, ngiyabingelela kubazalwane basekhaya lezwi bonke. Ngiyathanda ukuxolisa kuNkulunkulu babe, ngixolise nakubaba Nsibande, nakubazalwane bonke. Ngingenile egruphini ngonile, ngingenelwe ngema-emoji kabili. Ngiyaxolisa kakhulu ngalesento lesangivelela. Ngiyaphindze ngiyaxolisa. Kuke kwashayeleka babe Nsibande emalangeni landlulile ngesikhathi abikile ukuthi ucela ukuthi singabhali lutho. Ngathi nakashayeleka ngethuka, ngathi khanza sengibhalile ngoba bekungakafaneli ukuthi ngibhale.
ngibhale ukuthi ngiyaxolisa ukuthi sowushayeleke ngesiphosiso kanti sengingeda lesinye sono. Ngiyaxolisa kakhulu kuNkulunkulu Babe, ngiyaxolisa kakhulu nakuBabe. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, abomphostoli kaNkulunkulu nebingelela khaya kwaBunsibande nebandla lonke entabeni nasekhaya lezwi. Nami ngicela ukuxolisa Baba ukuthi angixolisanga ngisaqala nje ukungena, ngiyakhumbula, ngiyavuka uNkulunkulu yangikhumbuza ukuthi uNkulunkulu ubaba wayefundisa ngombhabhatiso, inhlobo zombhabhatiso. Ngasenda amameseji ngeqa, ubaba waletha umeseji, angixolisanga, ngicela ukuxolisa ngoba isona siboli. Ngiyezwa abazalwane uma befakazi, ngiyaxolisa kakhulu uNkulunkulu nakubaba umphostoli, ngiyaxolisa kakhulu. Phinde futhi ngicela ukuxolisa ngama-emoji, khona i-emoji yangena ayibonakalanga but ngasheshe ngayibona ngoba ngilalela inkonzo ngayicisha. Ngiyaxolisa uNkulunkulu nakubaba umphostoli. Ngiphinde futhi ngixolisa ukuthi benginakho ukuthi ngilalele ngibhizi, ngilalele ngisebenza, ngibuye ngivale ngivule ngilalela. Ngiyaxolisa nje kakhulu uNkulunkulu angixolele ukuthi isikhathi saNkulunkulu simnikeza osukwini. Ngiyezwa abazalwane mabefakazi, ngiyathinteka ukuthi nami angilungise. Xolisa kakhulu uNkulunkulu, xolisa kakhulu kumphostoli osifundisayo nangokuxolisa ukuthi sixolise ukuze sithethelwe nganeno. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ndiyabingelela ekhaya lezwi, ndiyabingelela entabeni ngenhlu kaJehova, kuyabonakala. Ndiyabingelela ubaba uNtsibande nomama uNtsibande nakubazalwane bonke. uJesu Kristu inkosi. Ngilalela ubufakazi babazalwane bexolisa, Nkosi yami, ngezinto abazenzile. Nami bese nibona ukuthi hayibo, nami ndonile phambi kobuso bukababa uNkulunkulu naphambi kwababa uNtsibande. Angixolisanga, Nkosi yami. Nami bendingomnye wabalalela inkonzo, ndixakekile, ndibhizi ekhishini ndipheka. Bendingazi ukuthi mina ngiyona ngalokho. Nkosi yami, ndiyaxolisa kakhulu baba, ndiyaxolisa. Ungixolele baba, ndikwenzile lokho kaningi. Lalela inkonzo ndibhizi kanti ngiyona phambi kwaNkulunkulu. Nanokuthi nami ikhona i-emoji eyake yangena ekhaya lezwi, ndasheshe ndayikhipha. Ngingazi ukuthi nalapho ndiyona ukuthi angixolisanga ngoba uNkulunkulu yena uyibonile. Ndiyaxolisa baba kakhulu, kuningi nje endikonileyo, Nkosi yami. Cela uxolo uNkulunkulu angixolele, nawe baba ungixolele, Nkosi. Ndiyaxolisa. uJesu Kristu uyinkosi. Nanokuthi ngesikhathi ndafaka i-emoji ndaze ndade ndakhishwa egrupini, andixolisanga. Ngasuke ngabonga nje ukuthi ndiyabonga ukuthi ndixolelwe. Ndiyaxolisa baba, kuningi endikwenzile mina, Nkosi yami, ukuliphutha phambi kwakho baba uNtsibande naphambi kweNkosi uJesu naphambi kwaNkulunkulu Baba. uJesu Kristu inkosi. Ndiyaxolisa kakhulu baba, ndiyaxolisa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, Baba Mtsibande. Ngicela ukuxolisa kakhulu, Baba Mtsibande. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyaxolisa kakhulu, Baba Mtsibande. Ngafaka i-emoji, ngadilitha imeseji nayo i-emoji, ngaze ngakhishwa egruphini. Sengiphindiselwe egruphini ngomusa, ngiphindanga ngabuya kuBaba Mtsibande nakubaba uNkulunkulu ngibonge, nasegruphini ngixolise. Ngiyaxolisa kakhulu Baba Mtsibande, ngiyazithoba ngalokho. Ngiyaxolisa kakhulu, nephutha lami sengiyalazi, ngiyaqaphela njalo ngokuthi ngingaphindi iphutha elifanayo. uJesu Kristu inkosi, Baba Mtsibande, ngiyaxolisa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba nomama egameni lenkosi yethu uJesu. Baba, ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngafaka i-emoji ekhaya lezwi noma ngasakukhumbula ukuthi kwakunini, kodwa sekunesikhashana. Ngachofa i-emoji eyayikade ifakwe omunye umzalwane. Lesikhathi sengiyithinta nga-edeka nami ukuthi sengiyifakile i-emoji ngoba kwavela u-you, noma ngasakhumbuli kahle ukuthi ngachofa kwencane noma ngachofa kwenkulu yini.
Kodwa kwase kuvela ukuthi nami sengiyi-edile sengiyifakile i-emoji. Ngixolisa nangokuthi baba ngilalele iy'nkonzo ngisebenza. Le nto bengiyenza zonke iy'nsuku, njalo ngifaka ama-earphone, thothi ngisemsebenzini ngifaka ama-earphone, ngilalela iy'nkonzo. Ngisho ngisekhaya ngithi hhayi ngizolalela kahle mase ngisemsebenzini, ngoba ngizofaka ama-earphone ngithi ngisebenza ngilalele, kanti sengiyona. Ngiyaxolisa kakhulu kuNkulunkulu, ngiyaxolisa eNkosini uJesu. Baba ngicela ukuxolisa nangokuthi kube khona iy'nkonzo ezingeqayo ukuthi ngiyilalele. Lento esengiyenzile yaze yangenza kabili yokuthi kuphele idatha. Ukuthi uma kuphela idatha bese ngingagijimeli ukuthi ngizame ukuthi ngilithole. Ngibe nokuthi nje idatha liphelile, ngizolithola ngaleso sikhathi engizolithola ngaso, zibe zingidlula iy'nkonzo. Bese kuzothi uma ngabe sengilitholile, ngithole ukuthi seziningi iy'nkonzo esey'ngenile, futhi mase ngithi ngiya-download ezinye, uthole asavuma ukudawunlodeka ngenxa yokuthi sesiside isikhathi zingenile ngingavulile. Noma sezivulekile, uthole ukuthi ngiyalalela, khona iy'nkonzo esezeqeka zingalaleleki kahle. Khona lapho ngilalele ngibe ngiqhubeka futhi nalezi ezintsha. Ngiyamcela kakhulu uNkulunkulu angithethelele, ngonile kakhulu, kakhulu, kakhulu. Njengokuthi nje mase ngala umyalezo kaNkulunkulu usufikile, uthi usufikile bese mina ngingawulaleli. Ngiyacela uNkulunkulu angithethelele. Ngiyaxolisa baba nangokudelete. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni enhle kaJehova. Ngibingelela umpostoli kanye nomama nomndeni wonke nebandla lonke ngesivumo sithi uJesu Kristu inkosi. Ngizozithoba ngixolise ukuthi ngangiwumunye nami ngangilalela inkonzo ngesinye isikhathi ngingahleli phansi ngiyibhizi nangezinye izinto, kodwa ngenxa yomzalwane wami boleleka ukuthi uma silalela inkonzo kufana kwangathi sisesontweni straight. Umuholi ubekwe phambi kwethu uyashumayela. Manje uma singayilaleli inkonzo sihleli phansi senze ezinye izinto, usuka singekho interested ngamanye amazwi ukuthi lento eshunyayelayo ayibalekile. Namhlanje ngizozithoba, ngiyaxolisa kakhulu. Bengicela uNkosi Jesu angithethelele nebandla lonke lingithethelele kanye nawo umpostoli. Bengicela uxolo uJesu Kristu inkosi. Kubuye kube buhlungu kakhulu. Ngikhumbula uma umpostoli ngenye inkonzo, I think ngenyanga eyidlule, wake washumayela uthi kubuhlungu kakhulu uma senza umsebenzi wenkosi ngokunakekile, ngoba enye into ebuye senze njalo sifaka ama-emoji, njalo asilethe ufakazi, kodwa njalo sibuya siletha ama-VN yokuxolisa ngenxa yokuthi senze umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganakekeli. Kanti umpostoli ubuye axolise yakho, abuye ashumayele ngalolu alikhothe leli vesi ukuthi uqalekise umuntu oyenza umsebenzi wenkosi ngokunganakekeli. Wangathi bazalwane, njengoba siyazi sonke ukuthi ama-emoji awadingeki, noma njengoba sesizwile nokuthi ukulalela inkonzo singahleli phansi akufanele, ngoba enye into esifaka ngayo ama-emoji ukuthi senze umsebenzi wenkosi njengoba ngokulalela nje, noma mhlambe ukudownload yona le nkonzo. Nongathi ungazinikeza isikhathi nje, uma ufuna ukwenza lezi zinto uhlale phansi uzinikeze isikhathi, silalelisise noma uyidownloadisise kahle ngesineke, ngoba lento yonke siyenzayo sisuka siphambi kwenkosi. Nongathi nje singazinikeza isikhathi noma sizithobe nje. Uma ubona kahle ukuthi awunazo isikhathi, ungangeni nje egroupini ekhaya lesi, ngoba bazalwane yazi kubuhlungu njalo umpostoli simnika umsebenzi njalo, yena umsebenzi owenzayo umningi wabo ukuthi alalele ama-VN ethu. Njalo baba ngiyaxolisa, njalo baba ngiyaxolisa, njalo baba ngiyaxolisa. Angathi singanyusa amaswekisi bazalwane, sinciphise umsebenzi ukuthi njalo singahambisa ama-VN ukuxolisa njalo, ngoba siyazi sonke. Ngiyaxolisa kakhulu uma kukhona la ngingakhuluma ngakhona kahle, kodwa enhlizweni yami nje kube nokububula lokho, ngoba wake washumayela ngayo lento umama. uJesu Kristu inkosi.
uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba uMphostoli Nsibande, ngiyabingelela nomama, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova, ngibingelela ekhaya lezwi. Baba, ngithintwa inkonzo, ngiqeda ukuyilalela nje ukuthi imfundiso yakho ukuthi inkonzo yenzelwe khona ukuthi nabangaboni babone. Ngiyabonga baba, ngiyabonga. Ngifisa ukuxolisa, ngiyathobeka. Ngiyifakile ngayifaka imoji, angisazi ukuthi inini. Ekuyifakeni kwami ngasheshe ngabona ngayisusa. Kodwa khona umzalwane wabondi sengiyifakile, wangixwayisa, ngaxolisa, ngamtshela ukuthi sengiyisusile. Baba wami yathinteka kakhulu. Ngajabulela ukuthi njengoba abekho abantu abaningi ababonile, nawe futhi awubonanga. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa kuNkulunkulu, ngiyaxolisa kuMoya Engcwele, ngiyaxolisa kuJesu Kristu inkosi yethu. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi, ngiyaxolisa kakhulu ngokukhulu ukuthobeka. Ngayifaka, ngithintwa ile nkonzo yanamhlanje. Baba, ngiyilalele ngabona ukuthi kanti ngona mina ngabona ukuthi njengoba ngibonwanga, kanti uNkulunkulu uyangibona. Sengiyazi ukuthi uNkulunkulu wangibona noma abantu bengangibonanga bonke nasegruphini, ngabona umuntu oyedwa, kodwa uNkulunkulu wangibona. Ngiyathobeka baba, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa nanguMoya Engcwele, ngiyaxolisa. Ngifundile namhlanje, ngifundile mawuthi baba ubufakazi bulethelwa lokho ukuthi abantu bafunde, bakwazi ukubona, bazi into okufanele bayilungise. Ngiyabonga kakhulu baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi. Ngizozithoba nami baba kakhulu kakhulu nami. Ngomunye nami owafaka ama-emoji ngephutha. Ngisheshe ngibone ukuthi ngiyifakile bese-ke ngiyayikhipha. 2024 khona umzalwane mangaphosisi kwakuyi-Sunday owangisendela imeseji wangitshela wathi khona i-emoji, ngaphuthuma ngayikhipha. Mhlambe kulo nyaka ngiyakhumbula sekwenzeke kabili noma kathathu, kakhulukazi uma ngabe ngi-check-a ngibuka umuntu osuke efake i-emoji ekhaya lizwi, bese kupreseka bese ngiyayikhipha fast i-emoji. Nami baba ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyazithoba ukuthi uNkulunkulu baba usubonile sikwenza lokho, siyingcolisa i-group yakhe. Ngicela uxolo kakhulu baba, kakhulu kakhulu. Ngicela uxolo kuNkulunkulu Baba, ngicela uxolo kuNkulunkulu Indodana, Inkosi yamakhosi uJesu Kristu ophilayo. Ngicela uxolo uNkulunkulu Moya Engcwele. Ngicela uxolo kuwena Baba, ngicela uxolo egruphini, kubazalwane, ekhaya lizwi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyathoba kakhulu, nami ngonile, ngicela intethelelo, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Thiye angenzele VN ngoba ekuseni namhlanje ngiye ngalalela imfakazo, ngathola ukuthi abazalwane bayaxolisa ngabakwenzile. Enhlizweni yami I was so much convicted ngokwami ukuthi ingoba mina ngingcono yini, ngoba mina ngingenasono yini ukuthi ngingaxolisi, ngizishaye ongcono ngingekho ngcono, ngenxa yokuthi ngingomunye owabonayo kakhulu ngonile. Ngiyacela uNkulunkulu angixolele kakhulu. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiye ngedelela kakhulu. Ngalalela iy'nkonzo, ngenza okuthile, noma ngiyapheka, noma ngiyashayela endleleni ngilalele, noma bengiyikhonsola isikhathi esiningi ngoba ngithi ngizozwa ukuthi ubaba uthini, ngizobe ngazi, ebese ngilalela ngendlela ngiza, phinde futhi ngihlale phansi ngilalele.
kodwa leyana ubaba ngisendleleni ethandaza ethi uNkulunkulu ambusise lowo olalele ehleli phansi engenze okuthile akwenzayo. Ngayikhonsola ngokuthi mina ngiphinde ngiyilalele inkonzo ekhaya. Yebo, ngoba anginawo omunye umusic engiwudlalayo endleleni uma ngiya emsebenzini noma ngibuya. Ngivulele iy'nkonzo ngilalele. So benginokuyikhonsola okunjalo. uJesu Kristu uyinkosi, ngicela uxolo kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi baba. Uma ngisalalele abazalwane bexolisa, ngilalele nenkonzo ubaba kade ekhuluma kuyo, sengiyakhunjuzwa nami ukuthi kukhona la engasenda khona, engarekhoda khona i-VN yadlula ku-3 minutes. Kodwa ngadelitha, ngaqala phansi, kanti nayo le bengiyidilithile ihambile. Ngabona ngoba ubaba esephendula. Ngithi nje ngiyacela uxolo, uNkulunkulu angixolele nobaba angithethelele, ngoba akuzange kufike ngaleso sikhathi ukuthi ngixolise. Kodwa manje uma ngilalele inkonzo ubaba echaza ukuthi mhlawumbe akuyona-ke imoji oyifakile, kodwa nje kukhona okunye okwenzile okuyiphutha, kumele uxolise. Sengiyakhunjuzwa-ke nami lokhu engakwenza ukuthi ngenze i-VN ibe yinde bese ngiyayidilitha, sengiyithumelile. Okunye futhi ngathumela ngelanga eli-wrong, kusendiwe ukuthi akungathunyelwa, kunenkinga yefoni, kwasho ukuthi ngabona sengithumelile. Ngiyacela nje uNkulunkulu angithethelele kakhulu, nobaba angithethelele kuleso sono engasenza. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyaxolisa kakhulu phambi kukaNkulunkulu naphambi kwakho baba. Siyabonga ngekhaya lezwi, indlela esifundiswa ngazo nendlela esifundiswa ngayo ukuthi simele ukuba ngcwele, sihlanzeke ngaso sonke isikhathi. Ngisho ibalana elincane wena ulibona lincane, ufanele ukulilungisa ukuze uhambe kahle phambi kukaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu baba, uNkulunkulu akuqhube njalo. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli, ngibingelela abazalwane bonke entabeni endlu kaJehova. Kuyabonelelwa ekhaya lezwi. Ngiyacela ukuxolisa, angisakhumbuli kahle kwaku-2024 noma u-2025 ngafaka ekhaya lezwi i-emoji ngephutha. Ngathi ngisalalela inkonzo ngabe ngabe ngibambe ifoni ngesandla, yangena i-emoji. Abazalwane babengakangiboni, nobaba umpostoli wayengakaboni. Ngasheshe ngayikhipha. Ngiyacela abazalwane ekhaya lezwi bangithethelele. Ngiyacela noNkulunkulu angithethelele. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu oyinkosi, uJesu Kristu oyinkosi, uJesu Kristu oyinkosi baba. Bengisacela ukuxolisa kakhulu kubaba uNsebande nakuNkulunkulu uqobo nakubazalwane. Nami ngomunye obelalela iy'nkonzo. Mina-ke bengilalela iy'nkonzo ngibe ngipheka noma ngiyaklina, kodwa nje noma kuthiwa sengilele ebusuku ngilalela inkonzo, ngibe ngibhizi ngikhuluma ku-WhatsApp. Nakungena i-VN, umuntu engikhulumisa nge-VN, ngivala inkonzo, ngi-athende lo ngikhulumisa nge-VN. Uma sengiqedile ngibuye ngilalele inkonzo. Ngiyathinteka kakhulu uma ngiloke ngizwa abazalwane befakaza. Manje enhliziyweni yami ngiloke ngitshela ukuthi hhayi, ngizofakaza. Hhayi, manje ngiyezwa ukuthi hhayi cha, sengiyathinteka kakhulu. Bengicela intethelelo enkulu nje kuNkulunkulu, ngoba yebo ngiyona kubaba
ubaba uNtsibande umuntu osuke eshumayeza. Kodwa kahle kahle ngikona kuNkulunkulu uqobo. Bengicela into ethelelwa kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Bengicela nabazalwane bangithethelele egruphini. uJesu Kristu inkosi, baba umpostoli nomama umpostoli. Ngicela ukuxolisa la ngokufaka ama-emoji. Bonwa ziy'ngane bese ziwakhipha, mina angasi lutho ngefoni le. Manje iy'ngane ziyay'bona bese ziyakhipha ama-emoji. Yingakho lokhu ngithi ngithanda ukuxolisa kubaba umpostoli nasegruphini nakubazalwane bonke basekhaya lethu nabasentabeni yendlu kaJehova, ngokuthi kufakeke ama-emoji bese ngisheshe ngiwakhipha egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ubaba uNkulunkulu usuke sewabonile. Ngakho-ke ngiyacela ukuxolisa baba, ngiyacela kakhulu baba umpostoli ukuxolisa ebandleni nasegruphini egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela babe, ngiyabingelela nasekhaya lizwi ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngitoxolisa nami ukuthi ngayifaka i-emoji, kepha nje ayizange yabonwa ngumuntu ngoba ngayifaka ngisida lo munye umzalwane ayifakile, nangithi ngamtshela ukuthi ufake i-emoji egruphini. So lo mzalwane wathi yena akaboni, akakhoni lokhu ubonile, akakhoni lokhu ayikhiphe kanjani. Abanye abazalwane bese bamfonela mayelokhu ayikhiphe njani akakhoni. Mangizama ukumtshela lokuthi akente njani, ngilapha kule emoji yakhe, mina ngiyangena ngiyathasha, ngimtshela ukuthi akathashe lapha kule emoji. Talk nangimtshela kwathasheka-ke nami kwabe siyangena kimi, mara ngayikhipha same time. Wagcina khonile-ke lo mzalwane ukuthi ayikhiphe le emoji. Ngayikhipha le yamvele same time lokuthi kude lo wayibona. Ngaba nalokuthi akude layibonile. Kepha nje enhlitshweni kwaba khona lokuthi phela wonile ngoba vele uyifakile. Lokungalaleli. Ngalalela live lithi akude layibonile akunankinga. Manje ngixolisela nje nalokungalaleli. Ngiyaxolisa kuNkulunkulu ukuthi ngingakhoni ukulalela amalo angcwele. So nyalo bazalwane nasebaxolisa sekuyavuka-ke nala kimi ukuthi phela nami emoji vele ngayifaka. Yebo baba Sibanda azange ayibone, nebazalwane abazange bayibone, kepha yena uNkulunkulu uyibonile. Ngiyaxolisa, ngiyacela abazalwane ngixolele kakhulu ngengixolisa likhaya lezwi. Ngiyacela nakuwe baba ungixolele, xoliswe nakubaba uNkulunkulu ukuthi angithethelele kakhulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabulisa baba umpostoli, ngibulisa ekhaya kwaNsibande, ngibulisa abazalwane bonke ngegameni lethu uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuxolisa baba, ngiyazithoba kakhulu ngathumela kuyi-weekend ukuthi singathumeli. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyazithoba baba. Kwakusesekuseni ngisalele imeseji yakho ingena, ndaphendula ndathi uJesu Kristu inkosi. Ngitheni ngekavuki yabe ingena enye ukuthi asithumeli kunge-weekend. Ndithuka kakhulu ndathi Nkosi, kuyi-weekend khona kufike engqondweni yami ukuthi i-weekend namhlanje. Ngiyaxolisa baba kakhulu, ngiyaxolisa nangokungamameli since nje enhliziyweni yami kusitsho ukuthi awukakaxolisi, kusamele uxolise ngesono osenzile baba. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa, ngiyazithoba kakhulu. Ngiyacela uNkulunkulu angixolele. Ngiyacela baba nawe ukuthi ungixolele kakhulu. Ngiyaxolisa, ngilibele ngipostpone ngithi kusasa ngizoxolisa, kodwa ihleli lento kuma ukuthi awukakaxolisi.
Ngiyaxolisa kakhulu ekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, nami ngizwe ngithinteka lana ukuthi ngokubona abazalwane bexolisa ngokuthi belalile inkonzo bebhizi. Nami ngomunye kahle kahle mina ngangingagcini ngokulalela iy'nkonzo zosuku, kodwa ney'ntshumayelo zangesonto ngikile ngazilalela ngibe ngibhizi. Kwesinye isikhathi kweqe ngingezwanga nokuthi kuthiweni. Ngiyaxolisa kakhulu ngaloko, ngiyaxolisa. Cela ubaba angixolele, Nkosi uJesu ungixolele. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyaxolisa. Ingithintile inkonzo yanamhlanje Baba. Baba, ngake ngafaka i-emoji, ngayikhipha ngiqeda kuyifaka, izifakekele ngingayazi kanjani, kodwa ngayibona ngayikhipha. Ngathatha ukuthi ngoba ngiyikhiphe ngisanda kuyifaka. Namhlanje ngiyasibona iphutha lami, ngiyaxolisa Baba ukuthi ngibe umntana oluhlaza phambi kwababa uNkulunkulu, ukuthi ngingaxolisanga kuwe. Ngathatha ukuthi angibonanga, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyacela Baba ningixolele. Ngiyacela abantakwethu ekhaya lezwi bangixolele. Ngiyazixolisa kakhulu. Kubonise ukuthi ngiphakeme. Ngiyaxolisa kakhulu Baba. Ngicela intethelelo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba egameni likaJesu nomama. Bingelela abazane bonke basekhaya lizwe, abazane bonke basentabeni. uJesu Kristu inkosi. Nami ngicela ukuxolisa kakhulu nge-emoji. Ngiyathinteka uma ngabe abazalwane bekhuluma ngalolu hlobo ecela uxolo. Nami kuyangikhumbuza ukuthi ngake ngayifaka i-emoji noma sekukudadlana. Omunye umzalwane wangitshela ngikhiphe i-emoji engiyifakile. Ngayikhipha abazalwane leyo emoji, ngaxolisa kuyena, kodwa angixolisanga kubangcwele nakubaba nakumoya ongcwele. Ngiyacela uNkulunkulu angithethelele noma bangithethelele abazalwane bonke egameni likaJesu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli, ngibingelele kumama, ngibingelele kubazalwane basayikhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngizothanda nje ukuxolisa. Nami baba ngike ngaba nakho kudala kunje esikhathini esidlulile benginawo umkhuba omubi wokuthi uma ngilalela iy'nkonzo, ngilalela inkonzo noma ngibhizi, thola ukuthi ngiyaklina, mhlampe ngibe nje nesiyaluyalo, ngibe ngilalela inkonzo. Kodwa inkonzo yanamhlanje ingimbulelekile ukuthi ngibe ngonile phambi kwaNkulunkulu. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa kakhulu uNkulunkulu, ngiyaxolisa nakuwe baba umpostoli. Ngiphinde futhi ngixolise ngelinye ilanga ngake ngafaka shuthi idatha ngangalivulile, kwafakeke angazi yapreseka kanjani i-emoji, kodwa ngasheshe ngabona, ngathuka ngayikhipha. Emqondweni wami bengilokhe ngithi hhayi, ngoba idatha lalingavuliwe, kusho ukuthi kungenzeka ukuthi vele ngoba ngibonwanga umuntu. Kodwa namhlanje ngiyambuleleka ukuthi uNkulunkulu wangibona, nakuba idatha lalingavuliwe, akekho umuntu owangibona ekhaya lezwi, futhi nompostoli akangibonanga. Kodwa okusala uNkulunkulu wangibona nje. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.
uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba ngezwi lanamhlanje, ngenkonzo namhlanje lapho umoya wakhe ongcwele uzikhulumela Nkosi. Eyi siyona Nkulunkulu, siyona phambi kobuso bakhe. Nami ngiwomunye lapho engike ngathumela khona i-voice note yeqa ngadelitha. Kodwa nje engikubonga kakhulu ukuthi akayekile ukukhuluma. Kuyakhombisa ukuthi ekhaya lezwi ufuna ubungcwele bodwa. Uthi ma usukhuluma ngokuthi kunabantu abamore than 300 okumele udile nabo. Awu baba, ngabona ukuthi ngempela siyona siyaphutha. Ngoba nami ngiwomunye walabo abangena bajoyina ikhwaya bebe bengababhadisiwe, bebe bengavumile nezono. Ngicela uNkulunkulu angixolele ezulwini. Ngicela nawe baba ukuthi ungixolele. Kuningi siyathanda ukuhamba kahle kodwa nje siyalwa nathi sizithole sesenza amaphutha. Ngiyacela nje kakhulu ukuthi ngixolelwe egameni lenkosi yami uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba umpostoli, umndeni wakaNsibande wonke, ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Cela ukuxolisa ama-emoji. Nami ngiyenzile i-emoji kodwa ngiyenzile nami i-emoji kodwa ndasizwa omunye umzalwane ongifonelile. Ndiyaxolisa kakhulu. Ngixolisa kuwe Baba Msibande nakuNkulunkulu. Cela ngixolele. Ngayicika ungekayiboni kodwa ndiyazi ukuthi uNkulunkulu wayeseyibonile. Ndiyaxolisa kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama uNsibande egameni likaJesu Kristu ophilayo. Ngibingelele nabazalwane bonke basekhaya lezwi. Ngibingelele nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela baba, nami ngithi ngiyathoba kakhulu phambi kwakho naphambi kwalizulu. Nami ngiwumunye khona nami ngona. Ngiyakhumbula nami khona i-emoji yangenayo. Iyangena nje ngiqeda kuyisebenzisa nje ifoni. Kade ngiqeda ukulalela engangikulalela. Yangena i-emoji ngasheshe ngayibona ngayicisha. Kwase ngangabe ngisabuya ukuthi ngixolise. Ngicela uxolo kakhulu. Ngiyacela nakuNkulunkulu ukuthi angithethelele kulokhu kukona kwami. Konakala ngiyacela kakhulu. Nabazalwane bekhona, nabazalwane nabo bengixolele. Mhlampe khona nje owabonayo, wabona futhi isidumbu sesisukile. Ngiyacela nje ukuxolisa, ngiyayilahla phambi kaNkulunkulu. Ngoba Nkosi mina uma ngingasuka kuwe ngingaba yini, ngathini? Ngoba Nkosi amazi okuphila ngiwathola kuwena wedwa Baba. Baba wethu osezulwini. Baba, ngingomunye futhi bekade ngikwenza. Ngithi ngilalele kube kukhona okunye engikwenzayo eceleni. Noma ngabe ngiyenzani, noma ngabe ngiya-ayina, ngiqhubeke ngi-ayine, ngibe ngilalele. Ngiyacela uNkulunkulu angithethelele. Ngiyabona ukuthi ngonile nakhona lapho kufanele ngihlale phansi ngizinze ngilalele intshumayelo. Uma ngilalele intshumayelo, ngicela kakhulu uNkulunkulu uba ngithethelele. Jesu Kristu inkosi.
uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba Mtsibande noma Mtsibande, abazalwane bonke basekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, nami ngithanda ukuxolisa ukuthi ey'khathini ezidlule ngike ngibone i-emoji isingenile, ngisheshe ngiyikhiphe. So ngingaxolisi, ngiyathemba ukuthi hhayi akunamuntu oyibonile futhi akukho muntu ongikhosile. Manje sekuyacaca ukuthi besona. Ngiyaxolisa kubaba uNkulunkulu, ngiyaxolisa nakuwe baba, ngiyaxolisa kuMoya Oyingcwele nasekhayeni lezwi. Ngiyaxolisa, ngicela inkosi ingithethelele nabazalwane bangithethelele. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya kubaMtsibande, ngibingelela ubaba uMphostoli nomama entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngiyaxolisa, ngiyayithoba kakhulu Nkosi Jesu nakubaba. Nami ngomunye wabanye ababefake kwakune-emoji ngingayibonanga, kodwa abazalwane bangitshela ukuthi angiyikhiphe ngoba bangakayiboni, ngayikhipha nami. Ngiyaxolisa kakhulu, ngihlatshwe yizwi leli lokuthi uNkulunkulu ulungisa ngesono, nokubona nje nokuzwa ubaba sakhuluma ukuthi ngazwela engaxolisi ithuleleni. Ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Bingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Sacela nje ukuyithoba kakhulu, xolisa kakhulu ngokungalaleli nokuthi ngingcolisa igruphu ngenze okungafanele, ngafaki i-emoji, ngayisusa, ngatshela omunye umzalwane kanti sengiyibonile nami, ngayisusa. Ngiyacela inkosi uJesu ngithethelele kakhulu nabaMtsibande nabazalwane bonke. Jesu Kristu inkosi, ngiyacela ukuthethelela, ngiyathoba kakhulu ukuthi zange ngiqaphele. Ngiyacela inkosi uJesu ngithethelele, ngiyathoba kakhulu, ngiyayisola nokunganaki ngokuthi ngithi hhayi ngoba angibonanga, ngikhohlwa ukuthi uNkulunkulu amehlo akhe asey'ndaweni zonke, ngoba ngeqile lokho athi akakufuni ngakwenza kwaba yisono. Ngiyacela inkosi uJesu ngithethelele. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba uNtsibande, ngibingelela umama Ntsibande. Intaba yendlu yaJehova kuyabonelela ekhaya lezwi. Ngiyanibingelela nonke ngesivume sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Eyi baba, ngithintwa inkonzo nje kade sicacisela kahle namhlanje. Eyi, nami ngiyathinteka kakhulu ngoba nami i-emoji yangena, ngangilalela inkonzo yaseThembisa, yangena nje i-emoji ngayiphuthuma-ke ngathi ingane ayingicishele. Anganganaka ukuthi kufanele ngibuye ngixolise ngoba ngabona ukuthi ubaba akabonanga kanesinabo futhi hhayi azange babona ngoba azange bangitshele umuntu ngoba ngayiphuthuma masinyane. Siyabonga baba ngokuthi impela usiqwashise ngokusitshela nje nangezwi ukuthi sisuke sonile phambi kwaNkulunkulu, nguwena osuke ebonile. Nami ngiyathanda kakhulu ukuxolisa nje kakhulu, ngixolise kuNkulunkulu Baba, ngixolise kubaba uNtsibande, ngixolise entabeni yendlu kaJehova nasekhaya lezwi.
ngokwenzeka nje impela imoji yangena nje yangabonakala. Abangayibona nabazalwane. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyazilahla. Ngiyacela nje Baba uNkulunkulu, uNkulunkulu Baba angixolele, angixolele. Siyabonga nje Baba nokusifundisa, usiqwashise nalapho sibuye singanaki. Kodwa siyabonga Baba ukuthi nje uyasifundisa ukuthi uNkulunkulu uyabona nje suke kuyisono. Siyabonga Baba, siyaxolisa nje kakhulu wonke amaphutha esiwonayo. Siyazilahla kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ekhaya lakaNsibantu umama nobaba. Ngibingelela abazalwane ekhaya lethu nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba ngingenela ukuxolisa nje ngizokubala konke kuhlanganisa. Ngake ngayisebenzisa kabili inamba enga-WhatsApp. Enye-ke wayenginikeze yena wathi ya-WhatsApp kanti ayi-WhatsApp. Lena-ke enye-ke ngangikade ngingayihlolanga nami. Okunye-ke ne-emoji ngake ngayifaka ngithi ubaba wayethe khona ngapha ngakithi ku-Hammarsdale. Ngathi yangena ngalelo langa, yangena ngephutha nayo ngangayibonanga. Kodwa-ke bangithumelela abazalwana, ngicabanga ukuthi babe babili, babengabathathu, ukuthi angisakwazi ukuyibona manje. Ngabonga kubona, kodwa angixolisanga kubaba, nakubaba uNkulunkulu angixolisanga. Okunye nami kuyenzeka ngiyilalele intshumayelo ngisebenza ngibhizi nje, kukhona engisakwenzayo. Yilokho konje engikukhumbulayo kokuphatha. Babe ngithi angidlulise kakhulu ukuxolisa kubaba uMphostoli, ngiphinde ngixolise nakuNkulunkulu nakuJesu nakuMoya Ingcwele. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Siyazi ukuthi umsebenzi omningi uma ngabe sesenza amaphutha njalo kuyakulimaza okunye kukhube nasemphefumulweni wakho. Nakho ukuthi wena usixolise, usifundise ukuxolisa, thina singafundi. Ngiyaxolisa nje baba kakhulu, ngiyacela ungixolele noMoya Ingcwele angixolele, nobaba uNkulunkulu noJesu angixolele, nawe ungixolele, nabazalwane bangixolele egameni likaJesu, ngoba suke sesifake egruphini seku-afektha lonke ibandla. Yilokho baba engithi angidlulise ukuxolisa kakhulu, ngiyaxolisa baba. Ngithanda ukuba ngibe umntwana ohlukumezayo, ophazamisayo, nongezwa, ongalaleli. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Esikhathini esiphambili bekuke kwenzeka ukuthi ngithumele i-VN engaphezu kuka-3 minutes. Ubaba bese yangikhombisa ukuthi i-VN engiyithumele engaphezu kuka-3 minutes. Bekuye ukuthi uma ngabe ngiyifunda ngiyibone bese ngivele ngiyiyeka nje kanjalo. Ubone ukuthi mhlambe akunasidingo sokuthi ngibuyele ngixolise. Ngiyathanda baba ukuthi ngixolise kakhulu. Ngicela ukuthi baba ngithethelele. Ngiyacela futhi noNkulunkulu ukuthi angithethelele. Angenzanga kahle. Bekuye kwenzeke futhi baba kwesinye isikhathi ukuthi ngilalele indumiso. Iyona engiyikhumbulayo kakhulu. Kungenzeka ukuthi mhlambe nentshumayelo ngake ngayilalela kodwa angisakhumbuli kahle. Kodwa engikukhumbula kahle indumiso mhlawumbe uma ngabe kudunyiswa. Ngiyilalele ngiphithizela, ngisebenza, ngenza lokhuyana nalokhuyana nalokhuyana. Kodwa nje ngiyathanda baba ukuthi ngixolise kakhulu. uNkulunkulu ngicela ukuthi angithethelele ukuthi ngenze kanjalo. Ngiyabonga baba nangabazalwane abavezayo izinto nathi ezisivula amehlo ukuthi simele ukuthi sixolise ngazo.
Baba ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi Baba. uJesu Kristu inkosi Baba, nami ngiyasola ngofakazi engitholayo. Ngiyabona ukuthi ngiyisoni kaningi ama-emoji engena. Okokuqala angena ubaba wangisendela imeseji ngasula, ngase ngiyacela intethelelo kuye, kodwa angizange ngikhulume ngicela intethelelo egruphini nakubaba uNkulunkulu. Ngabona ukuthi ngiphazamile. Nakulokhu futhi ngawafaka ama-emoji. Kukhona umzalwane owangithinta-ke ebusuku, ngavuka ngantunta ngayibheka yaphuma, kodwa angizange ngixolise kubaba uNkulunkulu nakuwe. Ngaphinde futhi angena ama-emoji, ngawasula masinyane ngithi angibona muntu, kanti uNkulunkulu uyangibona. Ngicela intethelelo uNkulunkulu nakuye Baba. Ngiyisoni Nkosi yami, uNkulunkulu angithethelele. Ngiyona nje kuningi nangokulalela iy'nkonzo zakho Baba. Umuntu ey'bhizi esebenza nalokho Nkosi yami kuthikile ngathi yimi loyo Nkosi yami okhunjuzwayo ukuthi ngiyisoni, angicela intethelelo. uNkulunkulu angithethelele ngonile phambi kobuso bakhe. Nanokuthi Nkosi yami ngiyaboleka okweshumi okungafanele ukuthi ngabe ngiyakuboleka, ngiy'bolekela mina. Kweyami ngiphinde ngilokhujana ngithi ngizobuyisela ngoba ayikahambi. Nkosi yami ngibona ukuthi ngiyona ngenza okungafanele. uNkulunkulu akangithethelele ngisuke kuleyo ndawo ngingabe ngisaphinda. Nkosi yami uNkulunkulu akangisize, angithethelele. Kuningi ngiyakhona phambi kobuso bakhe. Nokungabongi khona lapho engathola khona umkhuleko wesimangaliso. Ngicelile umkhuleko ngiphethwe iqolo elalinzima. Ubaba wakhuleka, wathi ngisalalele ekhuleka, kwaphola ngaleso sikhathi, kwahamba ubuhlungu obabungiphethe. Kodwa angizange ngimnike ubaba indumiso ukuthi ngempela uJesu Kristu uyinkosi, uyasebenza emfihlakalweni. Nokungabongi nje kuyicala phambi kwaNkulunkulu. Asibonge, uyasenzela izinto eziningi, kodwa asimphakamisi egameni likaJesu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba Mpostoli Nsibande. Ngiyathemba niyaphila, uNkulunkulu sanigcinile nomndeni. Ngiyaphila nami. Baba, ngizwile nasentshumayelweni ukhuluma ngabaxolisayo. Bengithi sengizathula nami bekuvuka enhliziyweni ukuthi ngixolise ngoba ngayithinta nje emoji akuphelanga nesekhonde ngayidelete ngabona ukuthi ngiyithintile. So kuyavuka njalo nasebusuku bengicabanga ukuthi hayibo kumele ngixolise ngoba ngangicabanga ukuthi hayibo ngoba kube isikhashana nje esincane futhi ayikho nongibonile. Uma ngempela uNkulunkulu esibonile, ngiyaxolisa kakhulu kuNkulunkulu, ngixolisa nakuwe ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukubingelela baba umpostoli, abazalwane ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngokuzithoba okukhulu ngithanda ukuxolisa. Ngisanda ukungena ekhaya lezwi kwafakeka i-emoji ngephutha, angazi yangena kanjani. Wangithumela imeseji ukuthi angikhuphe i-emoji, asiwasebenzisa ama-emoji ekhaya lezwi. Ngaxolisa kuwe baba, kodwa-ke iphutha engalenza angizange ngayikhupha i-emoji. Uma ngabe sengibheka zonke inkonzo angiyithole emoji ngoba ifoni engiyisebenzisa manje akuyona le ebekade ngiyisebenzisa ngekade ngingena ekhaya lezwi. Ngithanda ukuzithoba baba, ngiyaxolisa kakhulu, ngokuzithoba okukhulu ngiyaxolisa kubazalwane bonke ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Nakuye baba ngiyaxolisa, ngicela ungithethelele. Xolisa nakuNkulunkulu, ngiyaxolisa kakhulu, ngicela ungithethelele baba, ngicela ungithethelele. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyanibingelela baba Msibande noma Msibande nekhaya lezwi nentaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ekuseni ngithi angidlulise bazalwane, ukuxolisa kakhulu, ngiyaxolisa. Ngehlelwa isehlo, ngangilalele indumiso, kwaciphezeleka i-emoji, kwaba khona umzalwane ongithintayo ukuthi nakhu sengifake i-emoji, nhlanhla ubaba engakayiboni
ngayikhipha masisha. Uvalo oba nalo uma ungenelwe i-emoji ekhaya lezwi, awulazi ukuthi luba uvalo olukhulu ngendlela emangazayo ukuthi udidikelwa ngisho nayingqondo yokuthi enze njani, kodwa ngakwazi ukuyikhipha masisha. Ngabonga kulowo mzalwane lo wayengitshelile. Ngiyaxolisa bazalwane, ngiyaxolisa. Ngicela uNkulunkulu engixolele nebandla lingixolele. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela nasekuseni, ngiyabingelela kuwe nakumama entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa ekhaya lezwi. Baba, ngidlulisa ukuxolisa kakhulu. Kuyavuka enhlizweni yami ukuthi nami eminyakeni eminingi edlule, noma ngasawazi unyaka, kodwa ngayifaka i-emoji, wangifonela omunye umzalwane ngayikhipha, kodwa ngikaze ngize ngixolise. Ngiyacela Baba ukuba ungixolele, nobaba uNkulunkulu engixolele. Ngiyaxolisa kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Baba namama, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa, ngifisa ukuxolisa ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngiva base kunala ngifake i-emoji khona, kusho ukuthi ngidelete lama meseji ngobuningi, ngingaboni ukuthi kune-emoji, ngoba uma bangilayitela ngiyayifuna angiyitholi. Xolisa baba namama, xolisa phambi kwaNkulunkulu Baba, xolisa phambi kwaNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Oyingcwele. Ngicela uxolo, kube liphutha lelikhulu. Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Amen.